kwabangcwele. Amen. Ngiyayikhetha inkosi uMnyazi yasebuhleni bezulu. Ngizohlala nje enkulumeni, ngizocela ukukhuluma phakathi kwebandla lenkosi. Amen. Baba uMshumayeli, ngicela ukuba ingane kuwe, ngingabi mdala. Amen. Ngizohlala nje odabeni engizothi ukwenaba kulo njengomuntu ophila emhlabeni kodwa osewahlukanisa phambi kaNkulunkulu. Amen. Ngingumfana onezibongo ezimbili, oluGumede oluMaphumulo. Ngumlanjwana, mangumlanjwana kaMaphumulo ngikhulela khona. Ngithe ngineminyaka eyi-14 ngahamba ngaphuma ngesibhoko kwaMaphumulo, ngahamba ngaya kwaGumede. Bafika kwaGumede bangimukela ngobugebengu babo, bahamba bayobika kwaMaphumulo ukuthi cha, abantu bakaMaphumulo sifikelwe ingane lapha ekhaya. Ningamangali ingane uma beningayiboni egcine ekhaya, ilapha ekhaya kwaGumede. Sathatha ubhoko lwazi sakwazi intokazi kaMzobe, yakhuphuka intaba lapha eMthandeni lapho kusemaqwayibeni, yakhuphuka yaya kwaGumede, yangifica ngikhona ekhaya. Baxoxa bahlanganisa amakhanda nekhehle elimzalayo. Ubaba wangidedela ngabuyela kwaMaphumulo. Mangifika kwaMaphumulo, ngifike ngilale, ngivuke ekuseni ngikhipha iy'nkomo ngiye nazo ehlathini ngiyokwelusa. Mangifika ehlathini inkomo ngiyishe kanjalo ehlathini, dothi intaba ngiphikelele kithi futhi kwaGumede. Aphinde futhi ukhuluma Mzoba adothi intabanga ngongilanda. Ngibuyele ekhaya omama, ngifike ngihlale insuku embili. Ngeze sona leso futhi ngibuyele emuva, singidulisa kwazi. Kuhambe iminyaka, ngiyafunda, ngisesengiqale nesikole ngiyafunda. Baba uMshumayeli ngafunda first year ngina 14 years. 14 years. Funda first year ngoba ngaqala ukusi ngiyinkomo. Uqhubeke uma sehamba isikhathi lokho ngikhona kwaGumede ngiyafunda. Isikole sangaqedela ngagcina nga standard 9. Awuphasi manje. Siqhubeke isikhathi. Ngaphuma ngofuna amatohe eThebela ngixakithe ngeza la eGoli. eGoli ngihlupheka ngake eGoli umsebenzi bengidlala ngabo uMshumayeli. Bengena la ngithanda khona ngihambe manje ngisafuna ukusebenza ngiyaya ngaqala kwenye indawo ngiyaxhasa ngiyasebenza. Uhlupheka umsebenzi akwazi. Inkinga zenqale nje manje sengimdala. Siqhubeke isikhathi, iyaqhubeka impilo. Ngiyajoja nami nguJoja, ngiyahamba ngiye ekhaya. Ubaba akahlawulanga, akenza malutho. Akayikhokhela ngingakule ngane uyayikhokhela ukuthi ifuna ukuthi ibelong esibongweni sakhe sakwaGumede. Oqhubisile akangixoxela akangitsheli lutho. Siyaqhubeka isikhathi, ngiyawezwa amahemihemi eceleni abantu bangitshela abakakhulumi nengane yakhe. Abantu bangitshela ukuthi uba kwakho nowenza okungafanele komalume wakho. Wenza iphutha wena ukuthi uhambe uyohlala komalume wakho. Kungene ngapha kuphume ngapha mina. Ngingakufaka ekhanda lami. Nginegugu phela kababa, nginegugu futhi isibongo sami ngiyasithanda. Siqhubeke isikhathi. Ngimbuza ubaba, baba ngodaba engizwayo kanje.
Ata mntanami abantu ngabanaka. Abantu bathanda ukukhuluma. Balekela iqiniso. Siqhubeke isikhathi. Ngibe nenkinga la eGoli. Hayi bo baba, nginenkinga. Yabona. Abaziqiniso bayangitshela bathi uhlala kanjani kwaGumede? Ubaba wakho wenza ungekhona. Ubaba wakho wajaha umama wakho ngommese. Uhlala kanjani nobaba wakho? Ubaba wakho ngafaka umalume wakho afuna ukuphithiza ngesaGoli efuna ukubulala. Uphila kanjani nobaba? Ngithi nganyaphela nobaba mina nginankinga. Ngitshela ngomuntu obesekhona oyishanda ubaba esiboshwa futhi. Wahamba emhlabeni ezomfundisi kodwa iqiniso akakumelanga. Siqhubeke isikhathi eyomfundisi ezayona. Siqhubeke isikhathi ngiyaphila, ngiyakhula, ngiyaqhubeka. Uma la ekhaya kwaGumede ngithi ngiyathatha ngikhiphe inkomo ngisemzini omuntu ngithi ngiyalobola. Uma kodwa uzohlala iminyaka ibe emibili. Apho ngili la akwengiqhuba iminyaka ibe emibili. Kube leso futhi aphuma umakoti. Ngiphinde ngithathe omunye, uhamba nezingane njalo. Ngithathe omunye futhi aphuma. Uhamba nezingane njalo. Angisakwazi ukulanda lezi zinkomo. Angazi ukuthi kwenzakalani empilweni yami. Siqhubeke isikhathi. Wahamba ngiloko ngikhona la eGoli singixaka izinto. Wanala kufika khona sekunenkinga ukuthi manje sonke senginesigwagwa manje kubantu. Kwakhona la ngiphendula khona umlilo kaGumede. Okwasuka ingxabano zedeke. Ngaze ngoba umuntu ofuna ngebanga. Uthi ngqonywe ngidutshume. Ufuna umfowabo kababa abadamana naye. Okay. Angizukuthi namathela kakhulu lapho. Ukuhamba kwesikhathi lo ngikhona la eGoli kuthi ngo-2024 ngikhumbula kahle ukuthi kwaku-October ufika ukhokho ikhehla umkhulu kamama uyafika ukhokho uyamvakasha isilungulele esebuthongweni. Ngikhonjiswa ngihamba ngehla komuzi komalume ngiyakhuphuka ngiyala kugane khona udadewabo kamama omncane. Mangihamba livukele likhehle emgwaqweni lithi vuku lifike lingaqa imvunulo bese linginika induku emhlophe lingiphendule lithi phenduka ehlungene ngalesi sigqoko lithi kimi umaphumulo uzibodwa umashimane uzukuzela ukuba ishuka ngibunga lamanzi. Lithi isho ngenkani ngola lithi isho ngangena egcekeni ukubuka mama omalume ngangena egcekeni ishichaze ngokuthi ngisho njengembongi kwazi ukuba ngizongena endlini la ubaba wafika khona efuna ukungibulalela khona ngimncane ngizele. Okay, mangiphaphama ngizibuze ukuthi ukhokho isibongo sami usisuka kanjani ngoba mina ngingumede isibongo engiqoshe ngaso ngiqhaja futhi ngaso ngazi ukuthi isibongo sakithi. Kuhambe ngilokho engincenga njalo ngiyafika la eSabatheni ngiyanikela angakayikhethi inkosi ngiyanikela izinto ziqhubeke. Uma ngabe kuqhubeka izinto ufika la khona uma ngabe sengikhethe inkosi ukhokho uyafika kimi uthi ukhokho kimi uyabona ke mntanami njoba ngikulethe la eNazaretha uzosondela thina bamaphumulo obashimana awukaze wena ube uGumede ngisemadala eJudeni umaphumulo wena
wenza kabi ukuthi uthatha amandla ami uyotumisa abantu babakumede abangikhalisa la ekhaya egcekeni engajabulanga ngabo. Izinto bafowethu ziyezenzeke ngenye indlela. Aphela amaqhinga kimi. Aphela amaqhinga la kwagcwalisa khona encwadi ukuthi la kwaShembe angizelanga. Ngabona uNkulunkulu kukaShembe ukuthi uNkulunkulu uyawavula ama-page phezu kwempilo yomuntu uthi uyazi kanti wena awazi. Into zakho zihamba ngani zihamba ngendlela. Bantu bakaJehova kade ngiright mina empilweni. Kodwa namhlanje nanguziro lokubona phambi kwakho. Mina bengibona beneyimoto abanye imoto eziwu-2. Benemoto eyi-private ngihamba nge-D14. Ngilande egarage. Kodwa namhlanje ngihamba ngenyawo nani. Ngani? Into zami zazihamba isinxele. Ayihambanga ngesandla sokudla. Endabeni yesibongo, ngiya endabeni yesibongo. Uthi isibongo siyingozi. Lokhu ukujabulela ukuthi sigijime siyongena ezibongweni zobaba. Obaba bethu bebenze amaphutha bengahambisanga izinto futhi ngendlela. Yabona? Bobaba ningalingi nangelinye ilanga. Ingane ngokuthola ingane entombazane nje basila ekhona. Ebese ufuna ukuyithatha uyenze eyakho. Eyakubo. Eyakubo ingane. Nani bomama ungayiphi indoda ingane. Ngoba ingane yakhe ihluphekisa. Maye ingahlawulile ingawugezi umuzi wakini ekhaya ingayikhokheli ingane. Lutho ngoba iqala ushiye kuwe. Kuthi wena uzosibonela lokuqala ukushiye ngawo. Sekuphoqa wena ukuthi thatha ulimbuzo ugezi umuzi wakini ongose ukuthi usalele wena ekhaya. Okay. Ngiyaphuma lapho. Okwesibili ngoba kuningi ongakuxoxa nendaba zokuzalela kuba umkhandlo wakho. Okwesibili kunento engithithile namhlanje. Efikile kimi. Baba uMshumayeli ngiyayicela kuwe. Evile landeleni kuphelile. Ngiyabe ngaya ekhaya umphefumulo. Sihamba nomakoti njengenjwayo nawe uyakuphile ngangile. Safaka senekela siyamisela ukudla bakithi isimali. Abantwana bangamaphuphuma. Fike ngenze njengenjwayelo. Ngihambe ngiyosebenza. Mase ngopassport ntambama sibabi imoto siphuphuke sibuyele emuva ekhaya. Hayi siyadla kube mnandi. Mase mangila eGoli. Kufika abantwana abathathu abangamaphuphuma. Namhlanje bafika namhlanje. Angifuni ubale okunye ngoba sekuningi okukhulunywe. Bafika namhlanje. Bafike bathi kimi baba siyabona ukuthi niyanyakaza. Nyakaza ukuthi niya ebuhleni ezulwini. Njoba niyakaza thina nisibeka kuphi? Njengoba sinje. Mangithi ngibheka umdlalo babo abagqokile. Banqondo abagqoki ngathi ngabona umuntu makade lesithwathwa kuyena. Sekuphumilanga ube ngathi umuntu ube ngathi yesa kancane kuyena. Lokho abantwana lapha. Njoba sinje thina. Yabona. Ngithema ngabe ngithi ngiyababuka bashintsha ngabona sebese ihlahleni ngathi badlala njengentawo. Bagcuma njengentawo ezihlahleni. Yabona. Icala lami nginalelo. Yabona. Bathi kimi uyazibona nisiza ukuthi zinjani. Ngithi mina ngiyabona ukuthi akuhambe kahle. Uyayibona ukuthi imali beyibamba imali yaphuma awazi ukwenzakala. Uma awunalo ngishisela awuzonikela ngalesontweni. Ngithi mina yebo nganizama kunjalo. Yabona. Bathi thina kwenza thina lokho ngoba awusinaki usikhulumela nje ezinye izinto. Yabona. Thina usibali thina. Yabona.
lento ingishaye kakhulu inhliziyo yami yababuhlungu ekuseni ngibona iy'ngane zami zinjeya ngathi bantu abami ngiyanazi impela ningipha amandla msalokhu ungivalela izinto uma beningivalela izinto ngizoya kanjani khona ebuhleni na bathi bele ebuhleni uma ungasilungisele ngeke uye ngathi mina ngicela ningipheke odanaliya ngikwazi ukumlungisela ngiguqe emsamo ngicele kokhokho bami nami mina ngimgqokise ngimqamba amagama ukuze umndeni okwazi umuke bathi nasesikhathele ukuxoshwa asithumeki abazi ukusithuma ngoba sinje asikwazi ukuza kuwe ngoba sinje siza nokuba siza kuwe kodwa ngoba usinakile sohleze siza nokushisa njengalokhu kuwena abantu isicelo sami ngicela ngathi singabanaka abantwana abangamaphuphuka abuShumayeli mangibala abantwana bami abangamaphuphuka abayisithupha abathathu ngabalungisela sike sababasha babuShumayeli masifika la eGoli saphathwa ukusha sike sababasha la eGoli saba nothando oluningi kakhulu la eGoli sabona zonke intombi zizithe sathola ingane lezi ke ngayilungisela lezo ngabanga nankinga lezi engikhuluma ngazo ezimakoti kube naye ekhaya ohlezi ekhaya yena engaphapha umuzi woba wamkhumbi naye amen osibusele kusule amen siyabonga ngcwele ngiyambongela umbongela uGumede uMaphumulo ukuthi abe nesikhiye ngithe ngifisa